Namhlanje bengine briefing la khona kade ngiveza umhlangano wawukhona phakathi komfethu uPhakela uMthakathi uNdabandaba kanye noRamaphosa Nongezo Mchunu. Bekuyileyo nje kakhulu ukuthi ke indlela yomhlangano wabo indlela ohleleke ngayo na ukuthi mina ikuphi ngikwazi kodwa izinto engizibalulile kakhulu ukuthi mina ngazi ngomhlangano ngomhla ka-23 May kuwona lo nyaka ukuthi uRamaphosa uyafisa ukuthi ebe nomhlangano noPhakela uMthakathi Nongezo. Ukuthi ke savumelana naye uPhakela uMthakathi ukuthi lo mhlangano akumele awuvume ngoba akakhulumi ngokuthi ufuna ukulungisa izinto esihlele isikhala ngazo emamashini into abantu bokufika kodwa ukhuluma into yemali. Enisavumelana nje futhi kwalula ukuthi ngeke awuvume lo mhlangano. La kwangixaka ngomhla ka-29 June ukuthi sesibona izithombe zitrend ku-social media ukuthi bagcine bebe nawo umhlangano. Ilapho ke kade ngikusho ke nje kakhulu nangendlela umuntu aphoxeke ngayo ukuthi ngoba sasivumelene ukuthi ngeke kube khona umhlangano phakathi kwakhe uNgezo Mchunu noPhakela uMthakathi nawo Ramaphosa ngoba ukhuluma into yemali. Ilokho nje kade umuntu ekuveza kakhulu nokuthi futhi ke kwenzeka zonke lezo zinto ngomhla ka-30 sibuye emashini bengingaphinde ngambuza futhi umfowethu uPhakela uMthakathi ngalomhlangano ukuthi uvume kanjani lo mhlangano ngoba sasivumelene ukuthi ngeke awuvume. Akangiphendula ngayo lapho angiphendula ngalo ukuthi akathathanga mali. Ufuyile neyinkomo more than 400 neyimbuzi more than 1000 ngakho akahluphekile unezinto zakhe mangigoqa nje lamafuphi basho njalo. Ya nawuthi ngazama ukuthi phela makuvela izinto nje kumele kube nomhlangano kakhulukazi laba benomhlangano noPresident uRamaphosa nemandi obuholi beMachel Macho uMangobese. Kwakumele kube nomhlangano ngakusasa khona la eThekwini before imedia briefing yakhe uPhakela uMthakathi nango engasatholakali efonini uMangobese nje wayeready ukuthi soba nomhlangano noPhakela uMthakathi Nongezo ngoba into engangigcizelela kakhulu kumfowethu uPhakela uMthakathi ukuthi akwazi abaholi beMachel Macho bezwe ukuthi bebeyokhulumane noPresident sebezwa na wonke umuntu kwi-media briefing kodwa njengabaholi okuyibona basiqalela indlela ngalomsebenzi esiwenza ukuxosha abantu bokufika kumele kube nomhlangano asho ukuthi ke iziphi izinto ezixoxiwe kulo mhlangano ade benawo noPresident uRamaphosa. Ileyo nto engangigcizelela kakhulu nokuthi ke kuzanywa ukulungisa ukuthi lento ayisho ukuthi wajika eStandard Hall wayesehamba wajika eStandard Hall waba short notice asitholanga isikhathi sokutshela umholi weMachel Macho. Ngangifuna sikhulume nje silungise lezo zinto ngoba zayibukeka kabi emehlweni abantu enakuthina-ke nje ayibanga zihle ukuthi mina ngibe ngazi ngomhla ka-23 May ukuthi kuzoba nomhlangano kanje yena mase yajika ethi kwaba short notice. Izona-ke izinto sasifisa sikhulu ukuthi sikhulume ngazo ngayo usuku le-media briefing ngoba kwakubona ubulungiswa ukuthi uMangobese sezwa na wonke umuntu ukuthi bekukhulunywani noPresident uRamaphosa. Nganethemba ukuthi mhlambe-ke after media briefing uzoba khona umhlangano lapho-ke nakhona wagcina engatholakalanga-ke efonini kuze kube manje-ke angimthole efonini noMangobese mangibuka meposta ku-social media uyasho ukuthi abawabamba ama-calls akhe. Ngesikhathi uthola wena ngomhla ka-20 njengoba ucaza wake wangithatha nocingo wamtshela uMangobese? Cha, ngesikhathi ngithola angimtshelanga uMangobese and futhi akho umuntu engamtshela ngoba ngangithatha siyaxoxa nje abafowethu siyabonisana ngokuthi sikhalimale lapha nalapha nalapha ngoba into ebalekile ukuthi
makukhona omunye wethu sifuna ukubona ukuthi khona ukugiba zola kulona omgodi azola kona sithiphisana ukusibonisana ukuthi hayi mfethu lapho ungahambi kunomgodi akuyona-ke yonke into ungathi uma ukhuza umuntu usuyotshela omuntu kodwa-ke kuyasiphoqa-ke mase sekulesi sigaba sokuthi ngoba ngikhulumile naye and ngamkhuza savumelana futhi hhayi nokuthi ngamncenga uyabo ukuthi ngiyacela kwanenkani ngathi nje uma ngibeka umbono wami athi hayi vele no ndaba ngeke ngiye lapho yabo thina sifuna ukulungisa izwe sifuna imali ingakho-ke ngasibonanga-ke isidingo sokuhlambe ngitshela omunye umuntu wesibili. Mhlawumbe enkulumeni wakho sizwile ukuthi usho inani eliwu-3 million nanokuthi 1.5 ongase nje siverifayele ukuthi leyo information enjalo yena ukutshenile noma uzwile. Hayi njengoba ngike ngasho ukuthi yena ngambuza ngale mali lengumhla ka-30 after imashi esasenayo eThekwini and waphika okusho ukuthi akuyena umuntu owangitshela ngoba ngangeke ngibuze kube uyena owangitshela ngayithola nje ngendlela yami and okunye abangakwazi abantu ukuthi mina ngikhulele ku-ANC ngize ngaphaphama nje kwi-ANC manje ayikho-ke into eyenzeka kwi-ANC uthola ukuthi angiyazi. Abantu abaningi abalidayo enhlakeni ezahlukene kwi-ANC siyazana nabo and nabangani mina kwi-ANC akusho njengoba ngiwumkhonto angizwani nawo angisayizitha namalungu e-ANC akhona abantu engabangani babo bakhona nginosisi nabafowethu lapha kwi-ANC shiya ukuthi-ke mase ziya politically asiboni ngasolinye. Manje njengoba usukhiphile kudaba usushilo kanje ithini indlela yaphambili? Indlela yaphambili into ebalulekile yokuthi abantu abaqina idolo asiqhubeke siyiseke manje lesigaba ade siyiseka ngaso asiphindaphindeke kaningi ukuthi siyiseke manje ngoba iyabonakala imiphumela bayahamba abantu and ikhala emsebenzini zikhona ziloyivela baningi abantu esengizwile bayafonela ko-call 14 ukushala ama-truck ko-call 14 sema-restaurant seyitolo semafemini imisebenzi iyavuleka shuthi mase siqhubeka kakhulu sisupporte i-March ziningi amathuba asazovela kodwa-ke kule yabafowethu uPhakela uMthakathi noNgizwe ngisafisa mina ukuthi-ke kuke kuhlalwe phansi nabo and basho ukuthi-ke bekhuluma iqiniso ukuthi le mali abayithathile bayithathelile ngabe bekuzoxhaswa bona personal noma kwakuyimali yani iyonto esifuna ukuthola ukuthi le mali ababeyithathile kwakuyiyani kwakumele beyenzeni mhlambe-ke mase besiphendulile lapho mhlambe komele sisebenzeke nabo kodwa ukuthi bekuyimali engcolile yokudayisa umzabalazo kuyoba nzima ukuthi siphinde ngibamukele kakhulukazi thina ezilakho sibamukele nje kahle kodwa imagine mayibamukela ayikho into esoyenza soqhubeka siyisupport imagine kodwa thina njengelakho angiyiboni ukuthi ikhona into osihlanganisa nabantu abadayisa ngomzabalazo umuntu omnyama. Umuntu osebenzile noPhakela uMthakathi noNgizwe kodwa akho mhlambe akesimuphe ngasisayidini laPhakela uMthakathi umuntu onzima is he a difficult person to sense that kunzima nokumbonisa mangabe ukuthi uphuma endleleni? uPhakela uMthakathi unayo lento ukuthi kuyona sonke isikhathi ukuthi nginsizwa mina nginsizwa sometimes ubona ukuthi hayi akusafanele la ingene into yomnsizwa sekumele sixoxe nje la ngoba mina makuthiwe njengamanje khona mina abantu njengoba okwamanje ngisawupresident welapho abantu engibalidayo and abanye bancane nami kodwa umuntu umebe kumbono ngiyamhlonipha njengawo wonke umuntu kanjalo nomdala futhi ngicabanga ukuthi ihambe buyimbalekele leyo nto ukuthi-ke kumele alalele nje wona wonke umuntu uma umuntu ngeke uhleli uright njalo nami abantu engibalidayo baye bangidiscipline mase ngiphume endleleni ukuthi hayi ma president wethu awusenze kahle la ngiyilungise leyo nto yena naye kuyadinga ukuthi kwesinye isikhathi kwezinye zezinto umnsizwa ukubeka eceleni ucabange njengomuntu ngoba akekho umuntu ongawenza amaphutha ezehlise awavuma amanye amaphutha akhe
kubonakala ukuthi kwenzeka kanjani kuya phambili ngoba uphakela umthakathi baningi abantu abakholelwa kuyena. Mina-ke nje ngimkhonzile-ke ngihleli ngimtshela ukuthi ngimkhonzile indlela enza ngayo izinto. Ingakho ngiphoxekile nje inhliziyo yami ibuhlungu ngale nto eyenzekile. Kodwa-ke njengoba uphakela umthakathi elandelwa abantu abaningi kangaka, ngamtshela naye ukuthi izinto asezenza akasazenzeli yena, usenzela la bantu ngoba yazi uma usupport umuntu ugcine nawe uba nezitha nabantu abangamfuni lowo muntu ukuthi izinto osuzenza sekumele ucabangele abantu abakholelwa kuwena. Ingakho-ke nakuyena ngifisa ukuthi engazuthi engazehlisa eyinuka amakhwapha alungisa amaphutha. Mhlawumbe ake sibuke kule mali le ekuwukuthi alleged mhlawumbe igcine ifike ezandleni zakho. Iyiphi indlela mhlawumbe ngokukholelwa kwakho efike ngayo ubona was it through a bank account or was it through an envelope? Kwenzeke kanjani? Mhlawumbe ukugcwalisa kulokho because uyeshilo lapho ukuthi wangena eqingile eyaphakathi waphuma eqingile just to ask you. No, lapho ngayizwa umethi wangena efaka ibheshe egaxeni neflag waphuma futhi enjalo. Before bayekuloya mhlangano imali basebeyithathile 1.5 million. After umhlangano kwavunyelwana ukuthi after i-media briefing ayizoyenza umfethu uphakela umthakathi uzobe sawuthola futhi omunye uzobe sekuphuma omunye 1.5 million. Ingakho-ke ngimethi wangena efaka ibheshu waphuma efaka ibheshu lisho ukuthi uyayichaza le ndlela yakhe kodwa imali ayingenanga kwi-bank account bayithola nje ku-cash. Mawukhuluma nge-media briefing ukhuluma ngale ayibambele workshop. Yes, le ayibambele workshop ngicabanga nani khona. Yes. Imali wezoyithola after yona. Yes, imali wezoyithola after le media briefing la ethi uzochaza khona ngomhlangano kade nawo nobaba upresident uRamaphosa. Okay, umbuzo uzothi yini kahle le akhokhelelayo? Iyona into ekumele siphendule kuyo, ibona into ekumele besiphendule kuyona ukuthi le mali kwakuyana. Iyona into esifisa ukuyazi leyo ukuze sona masiqhubeka sisebenza naye kodwa sazi ukuthi le mali kwakuyana. Ngokukholelwa kwakho nangokubuka isimo lasime khona right now, ukholelwa ukuthi mhlawumbe ngabe badayise ngomzabalazo? Uma bengenayo impendulo bengasitsheni leqondo ukuthi imali kwakuyani, obvious ukuthi badayisa ngomzabalazo. Kodwa ke silinde mhlawumbe bechaze bona ukuthi imali kwakuyani. Uma ubuka-ke njengamanje njengomuntu ozama uku-communicate nawo benga-communicate nawo ukunika ama-sign lapho? Ekuqaleni ngathatha ngokuthi abantu ababhizi kakhulukazi umfethu uphela umthakathi umuntu nje obhizi njengoba nathi sibhizi. Umuntu obhizi-ke mina ngijwayelekile ukuthi umthole kodwa late mhlawumbe mayiselala kuyenzeka abuyele kuwena or abuyele kuwena ekuseni mhlawumbe before waphuma mhlawumbe endlini. Okwamanje ngayitshela ukuthi-ke ubhizi kodwa makuze kushaya isikhathi engabuyeli kumina or abuyeleke kuMangobese ushayisa amakhala konke lokho. Asibuke kuyena-ke uMangobese ne-March bebonke. After you've released the footage that he did, kunabantu abaningi already ababona ngale ndlela obona ngayo ukuthi akubangani iqiniso bakufanele aziswe. Mubuka lento ayidenti yini image eMarch. No, ayidenti. Kunalokho ngicabanga ukuthi abantu abaningi bazobuyelwa yithemba yokuthi bazi ukuthi iqiniso lingakephi, inkinga ingakephi ngoba okwamanje iMarch mina ngisayibona yenza kahle kakhulu. Phela abantu abathi bazosupport iMarch abangenzi kahle. Shuthi-ke uma ungabuka iMarch njenge-civic organization engekho right, ngazi ukuthi ngawukuthatha lo ngoba yonke le miphumela kade ngisho ngithi abantu sebeyithola imisebenzi kuvuleka ikhala eningi endaweni eziningi imisebenzi eMarch. Okwemanje iMarch isawenza kahle kakhulu umsebenzi wayo. Engicabanga abantu kumele beqhubeke bekholelwe kuyona ngoba kuyona yonke lento esibalayo akukho la ithinte kakhona iMarch kodwa
abantu abasuka bethi bazosupporta umzabalazo manje. Mhlawumbe ungathini ngoMacingwane njengoba naye khona kwi-meeting, because siyabona nakuma-social media ukuthi less is being said about uMacingwane, whereas naye wayekhona kwi-meeting, yonke into seyibheke kakhulu kuphakela umthakathi. uMacingwane since kwenzeka lento umuntu nje othula ongayazi esho lutho, kodwa-ke sinethemba after lezi nkulumo kukhona azokusho. Mhlawumbe uzokhuluma iqiniso or aphendula indlela aphendule ngayo, or uzositshela nje mhlawumbe anezelele kwezinye zezinto engiyishilo, kodwa simlinde nje ukuthi mhlawumbe nawe uzophawula ngoba since yenzeka lento uyithulela uMacingwane. Sinenkolelo mhlawumbe kusuka manje kuya phambili khona azokusho. Ngokukholelwa kwakho, this share ya 3 million ibhilonga kubani? Kubona bobabili noma it's for uphakela specifically? Ngiyacabanga ukuthi ngendlela ephume ngayo okungenza bahlukaniselana, okungenza mhlawumbe oyedwa wabo wathi uzohlukana wathi uzonika omunye mhlawumbe angamnika omunye, yabo, kodwa kona yaphuma imali. Ibona kumele becacise entweni yemali. Umuntu oqala kumele becacise ukuthi yebo yaphuma bayithola imali ngokweyani, mawuli bahlukaniselana kanjani, bayithola bobabili imali. Yena uMacingwane uke wazama uku-communicate naye? uMacingwane ngazama ukumfonela sangatholana, kodwa ngigcine nje ey'nsukwini ukumbona. Khona kade senza khona i-podcast naye iBhinca Nation ey'nsukwini nje, ngathi ukukhuluma naye kwasho ukuthi-ke ngasasikhathi-ke isisesimeni esingekho right, engeke ngisisho la esingesikwazi ukukhuluma naye.